baseNingizimu Afrika sanibonani. Namhlanje ngithole umbuzo onzima ukuthi kungani abantu besifazane abangabafelokazi behlukumezeka kangaka. Angiqale ngokuthi umuntu omfelokazi akaqali ngokuba umfelokazi usuke enendoda. And ngiyakholelwa ekutheni le ndoda asuke nayo basuke bethandana, bevumelene futhi ngokwakha umuzi, kwesinye isikhathi mhlambe futhi beneyingane. Kuyenzeka ke makuqala indoda igula noma ingaphili, unkosikazi athwale kanzima ehamba ibhedlela enesa, kwesinye isikhathi amanye amadoda futhi ashona ngengozi. Kodwa ke abantu besifazane into abangibuza yona bathi Mseleku, kungani la madoda ethu mangabe esedlula emhlabeni sibe abantu bokuqala abasolwayo? Is either indoda mayidlule ngengozi mhlambe kuthiwa umkakhe uinvolve, noma mayigulile kuthiwa umkakhe futhi ube involve. Lento ke iyinkinga ngokuthi abantu abakwazi ukuhlala futhi bengayilungiseleli impilo noma indlela abafuna ukuphila ngayo. Kuyenzeka abantu bafake amapolisi noma bafake insurance, abanye nje bayilungiselele ngoba phela ikusasa laziwe. Baba nengcindezi enkulu ke labo bafelokazi uma ngabe sekwenzeke njalo. Kodwa ingcindezi enkulu abakhala ngayo ethi uma kwenzekile badlulelwa abayeni babo emhlabeni, kuvamile ukuthi abantu laba bomndeni babakhiphe inyumbazana eqale bona. Uma ngabe bengakhishwanga abantu bomndeni inyumbazana, omakhelwane nabangane bahambela kude. Kodwa abakhala ngakho kakhulu bathi kuyenzeka amalunga omphakathi, esikakhulukazi abanye abantu besifazane, babahlehlele ngoba becabanga ukuthi sebezothatha amadoda abo. Bathi ke abukho ubuhlungu obufana nalobo bokuthi moko wabonakala usuncokoliswa indoda yomuntu noma isondele eduze kwakho, bese ke laba abathanda izinto nabazi izinto bathi hayi no, vele le ndoda kusho ukuthi siyamfuna noma sizomthatha. Aqala amakhosikazi endaweni akukhipha inyumbazana. Nasesontweni uthola ukuthi banendawo yabo abahlaliswa kuyona, basamukelekile. Ngisho abangane, ngoba abangane phela laba abanye basuke besanawo bona amadoda, uthola ukuthi abasavuma ukusondelana nalabafelokazi, sebesho lokhu nalokhu. Into ke enzima kakhulu leyo, ezwisa ubuhlungu. Kungani ke mhlambe thina somphakathi sibone ngathi abafelokazi abantu abahlupheke ngalendlela ukuthi sebengenza izinto ezingalungile? Akufuzile ukuthi thina njengabantu bomphakathi noma njengesizwe sibakhiphe inyumbazane abafelokazi. Okokuqala njena abasuke bengathandi nabo ukuthi bashiwe amadoda abo emhlabeni, futhi akusikhona ukuthi bazenzele ukuthi amadoda abo adlule ngalendlela asuke edlule ngayo. Kuyingozi ke abanye abantu besifazane bangichazelile kwamanye amasiko ukuthi baze bangavunyelwa ngisho ukungena egcekeni, futhi bona bayazila isikhathi esingango 12 months bethwele kanzima, kodwa amadoda kuvele nje kudlula inyanga usuyabona sekhululekini. Abagcini futhi ngokuthi bazile isikhathi esingango 12 months, amalungu omndeni aphinde futhi angabavumeli ukuthi bakhulume izinto phakathi komuzi, angabavumeli futhi ukuthi nabo bathola amalungelo abo. Uthola ukuthi abanye banezingane, so izingane zabo sezithwele kanzima, azisavikelekile, azisakhululekile. Lezi zingane indlela esezihlukumezeka ngayo, mazashonela oyise uyisesebenza, usuthola ukuthi abafowabo bendoda bayangena phakathi komuzi bathatha izinto zendoda. Unkosikazi womuntu athi eshonelwe efanele ukuthi ngabe uzilile, uthwele kanzima, kodwa kubo yithina amalungu omphakathi esikimhlukumezayo. Kungani lento siyenza siwumphakathi nokuthi sibonelele? Abanye abafelokazi bachaza futhi ukuthi babona abantu engathi bazobasiza, kanti labantu futhi abazili ngoba basiza, bacuthele luthize. Uthola ukuthi amakhosikazi noma abafelokazi bamadoda athize abaziwe iwona ngeneka kalula ngoba phela bayatatanyiswa. Ngithi ke madoda, musana ukuthi nani amakhosikazi enu ningowavikeli. Musu ukuthi mawuyindoda kube wena kuphela wazi ukuthi izinto zala ekhaya zisetshenziswa kanjani, zilawula kanjani. Ngoba uyothi ufile ngelanga elilodwa nje udlulile emhlabeni, bangena abantu akade besebenza nawe bezochazela umkakhe ukuthi izinto bowuzenza kanjani. Uyacabanga umkakhe echazelwa abantu abangaphandle, echazelwa amanye amadoda ukuthi izinto zala ekhaya beziphethwe kanjani. Awuyukuzwa yena ubuhlungu izingane zakho sezabelwa amanye amadoda kube wena osebenzile. Abafelokazi bayakhala ukuthi indlela esingabavikeli ngayo somphakathi, esingabavikeli ngayo samadoda abo sisaphila, sibenza
babe sesimweni esinzima sokuthi bangakwazi ukuphila. Ngithi-ke ngiyafisa ukuthi umphakathi uhlukane nezenzo zokubabukela sengathi abaseyona ingxenye yomphakathi abantu ababafelokazi. Labantu masibangeni sibasingathe sibalekelela okusempeleni abanye bazimele. Asikho isidingo sokuthi sibabone njengabantu abangasafanele, esikakhulukazi laba abanye abantu besifazane abacabanga ukuthi bazothatha amadoda abo baze babanikeze zonke izici bababone bengafanele ukuthi baba ngamalungu omphakathi.